Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke incwadi kaHosea umprofete isahluko seshumi nanye ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesishiyagalolunye. Lapho uIsrayeli esengumntwana ngamthanda. Ngayibiza indodana yami iphume eGibhithe. Nokho mina ngamcathulisa uEfrayim. Ngabaphatha ngezingalo zami, kepha abazanga ukuthi ngabaphulukisa. Ngabadonsa ngezintambo zomuntu, ngamagoda othando. Ngaba kubo njengophakamisa ijoka entanyeni yabo. Ngabagobela kubo, ngabanikeza ukudla. Ngingakunikela kanjani Efrayimu, ngikukhaphele kanjani na? Ngingakwenza kanjani ube njenge-Adima, ngikubeke ufane neSebhiyoni? Inhliziyo iyaphenduka phakathi kwami, sonke isihawu sami sivusiwe. Angiyakwenza ukufutheka kwentukuthelo yami, ngingabuyeli ukumchitha uEfrayimu. Ngokuba nginguNkulunkulu, angisiye umuntu. Ngingongcwele phakathi kwenu, angiyakufika ngolaka. Thandwa zami, ngiyayithanda indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo namhlanje. Uthi uIsrayeli esengumntwana ngamthanda, ngambiza eGibhithe yena oyindodana yami. Yeka inhlanhla yokwazana nenkosi uJesu. Yeka inhlanhla nomusa wokuhawukelwa uNkulunkulu. Yeka igrasiya lokwazana noNkulunkulu othi useyingane ngakuthanda. Ufana nomzali ozothi mntanami ngakuthanda usalihluli esibelethweni sami. Mntanami ngakuthanda ngisezwa ukuthi ngikuthwele. Mntanami ngakuthanda ngingakakuboni. Mntanami ngakuthanda ngazinikela kuwena impilo yami yonke ngingakazi nanokuthi uyokuba ngumntwana onjani. Yazi uthando likaNkulunkulu is unconditional. Lumnene uthando lwakhe, lunomusa uthando lwakhe, alinamkhawulo uthando lwakhe. Ngibuka inkonzo yokuhawukelwa ukuthi waze wamuhle Jehova. Waze wamuhle ngeyikhathi esikudinga ngazo. Kodwa ngoba uthembekile. Uthi bheka uIsrayeli ngamthanda esayingane, athi uEfrayimu athi ngambiza ngamsusa eGibhithe. Uthi umhlabeleli namhla Nkosi siyamangala uma sibheke emuva. Ngoba kube wena bewungenathi ngabe sasisala endleleni. Kunabantu abazitshela ukuthi ngeke sikwazi ukuqhubekela phambili. Kunabantu abasishiya bezitshela ukuthi sekuphelile ngathi. Kunezinto ezathi mazenzeka abaseduze kwethu mabehlehla bathi ngcono ngisheshe ngihlehle khona mewa noma eguquka noma eguqa noma eshayeka phansi noma esakazeka ngibe sengigxumile. Kodwa ngibonga ukuthi wangithanda ngisalihlule. Wangikhipha enkonzweni eyayingilimaza. Wangikhipha enkonzweni kamina. Wangikhipha eyintweni
ezayizongiqeda zingibulale. Nkosi uJesu, kwesinye isikhathi asibuyi ukuza kuwena sithi Nkosi siyabonga. Kodwa siyabonga Nkosi. Sibonga ukuthi namanje sisengabakho. Sibonga ukwazi ukuthi namanje sisavikelwa nguwena. Ngiyithanda indlela akhuluma ngayo, uthi ngakufundisa ukuhamba. Kwaba yimina engikuthatha ey'ngalweni zami. Kwaba yimina engikwelaphayo. Kwaba yimina engikuyisa enkonzweni yothando. Uthi namhlanje uNkulunkulu ungaziboni usuqhosha. Ungaziboni sewuhambela phezulu. Ungaziboni izinto sezizinhle. Ngoba mina ngikwazi ungenalutho. Kwakona lokuhamba ukufundiswe yimina. Kwakona lokho oqhosha ngakho ukuphiwe yimina. Kwawona lo msebenzi nemali osunayo. Kwayona lempilo ekuqhoshisayo. Umntaka Maria, ukube bengingekho noma ukuba ngivumanga bewungeke ube nakho. Kwesinye isikhathi siyancikisela uNkulunkulu. Siyaqhosha emazulwini ngezinto esiziphiwe ngomusa. Kodwa ngiyamthanda uma eqhubeka enkonzweni yakhe ethi imina owehlayo ezokufunza. Ngibuka uNkulunkulu wethu ethatha isigaba sobuntu bethu. Esuka ethatha okuyize. Athi obhala kahle encwadini yamaHubo isahluko sesishiyagalombili, athi ube yini kodwa umuntu Nkosi ukuba umkhumbule kangaka? Ube yini ukuba umthande? Kodwa nakho sewumenze wabamkhulu kunamakhosi. Wamshiya emkhulu kuney'ngilosi. Bengiyini mina Nkosi? Usho njalo uDavid. Athi bengiyini mina Nkosi? Athi noma uzikababa bewuyini ukuba Nkosi bewungasikhumbula ngomusa na? Athi Elizabeth, athi wanza njalo inkosi emhleni yakhe. Athi wahlenga ihlazo lami emehlweni abantu. Thandwa zami, nansi inkonzo yomusa. Uthi namhlanje umntaka Maria, bheka ngiyehla ngiza phansi ukuba ngikufunze. Ngimbona uNkulunkulu ethatha isigaba sobuntu bethu. Ngimbona uNkulunkulu eyithobisa, ezehlisa ukuze ngikwazi ukuphila, ukuze ukwazi ukuphila. Ngimbona uNkulunkulu engathi uthi ngikuzwile ukukhala kwakho. Ngikuzwile nokungithuka kwakho. Ngakuzwa ukukhononda kwakho. Nenhlambo onginike yona. Kodwa angishintshi, angiguquki. Athi uthande ngikuthanda ngalo limini kunaphakade. Namhlanje umntaka Maria ngiyamthanda uma ethi inhliziyo yami athi nomusa. Athi inhliziyo yami athi mnene. Athi bheka, athi ngiyakuletha ulaka. Kodwa angisoze ngaqeda ngawe. Angisoze ngakudicilela phansi ngoba mina nguNkulunkulu, angisiye umuntu. Yazi kunezinto kwesinye isikhathi engithi mase ngizenzile ngithi Nkosi, angiboni ngifanele. Angifanelanga uthando lwakho. Angifanelanga umusa wakho. Angifanelanga isihawu sakho. Kodwa ngibonga inkonzo yokwamkelwa. Ngibonga inkonzo yokucashunwa. Ngibonga inkonzo yokuthwala. Namhlanje uNkulunkulu wethu sinikeza leyo nkonzo ejulileyo ngoHosea uma ethi mina nginguNkulunkulu, angisiye umuntu, angizelanga ukuzodicilela phansi. Khuleko wami ukube indlovukazi yezulu mayibe nathi. Ukuba uNkulunkulu akazivulela amandla namehlo siqonde asibizela khona. uNkulunkulu akasinikeze isibindi sokumethemba yena.
nokwazi ukuthi konke kuyapheleliswa kuyena, nokwazi ukuthi yena uthi bheka ngingenza konke. Athi umpostoli Pawuli, wena ungamandla ami. Indlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisibusise isivikele isikhanyisele, yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.